ehlukile wena uyibona noSiphiwe uma ubheka wena. USiphiwe sekukuningi Noma mhlawumbe esikwenzile. kunegolide akuthembisa lona ungalazi. USiphiwe sekukuningi esikwenzile in such a way ukuthi ufuna mina naye yena evele ekhaya eyobona abantu abadala. Oh. Okay. Then mina nawe sibe isithembu. Ngimangale kakhulu ukuthi kushuthi mhlambe kunezinye izinto engingazazi engisazozizwa. The last time sikhuluma wangitshela ukuthi yena ufuna ingane nami because unayo ingane naye. Ngathi mina "Eyi, akunankinga as long Wavuma ukuthi efuna ingane engayile kini, wakuvuma nawe lokho. Ngenze njani mhlawumbe mhlawumbe uzoya ekhaya mhlawumbe after ingane phela akukho engingakusho. Eyi, u-confident ukuthi uyabona uSiphiwe nami ungowami. Ungaba comfortable uma singahamba siyokhuluma naye ubhuti uSiphiwe. Yeah, no, no Sambe problem. sithando sami. Hey mina ngibonga ukuthi usisi Ayanda uvumile. Angifuni ngosho isikhathi asisambeni siyomlanda ubhuti Siphiwe. Ngifuna ukwazi kuhle kahle ukuthi kwenzakalani wena wenzani kule relationship because ngathi umuntu obhidlizayo. Asambeni asambe singamoshi isikhathi, let's go. Sipho, ngikungihlalele ngale sisi wami. Eish, yabona ke manje. Ujampile. Hayibo. Kanti kwenzakalani manje? Bengeve kuthiwa i-date le. Enjani le nje? Ususwa yini bantwana? Sawubona Siphiwe. Eyi. Phela labantu abangilethe la mina bangisiza ukuthi ngihambe ngoba ayi angeke ngisakwazi ukuqhubeka nayo le date. Ana, it's time for diphiri le makunutu ukuthi ziphume manje. Khipha indaba zakho mfethu because bowugcwele around wena. UCasanova ugcwele inarha yonke wena, Cosmo Soweto kuziwa ngawe nakwamayimayi kukhulunywa nga ahlala phansi address indaba zomndeni wakho. Ngicela uzohlala phansi. Angeke ngikwazi. Ngicela uzohlala phansi. Awuhlala la. Right nala. Hlala lana. Ubani lo sisi? Angimazi ngoba akazanga nami futhi ungabuza ukuthi One thing about amadoda azophika uyadinaya. Sisi sisi uyamazi Ayanda uthi hayi angimazi. Sisuba. Unjani phela? Ha, isidadi. Kumnandi kunje. Awuyalala inkomo esenga madoda. Phendula bhebe wakhe. Sesiyaqambelana mina nawe amanga. Cha. Bengingengivume vele ngithi ayi yonke into i-right noma hayi kunjalo kungazathi bengenza into enhle. Into azothi mangabe ethola ngayo ishayela izandla yabo. Ngithe ubani lo sisi? Oh, Ayanda. Usuyamazi. Ngiyamkhumbula.